Kunalento le engifuna ukuyikhuza elokhu iyenzeka. Okokuqala nje sokhumbuzana ne amafoni ethu lawa, uTikTok bethu lawa, amadatha ethu lama-Wi-Fi asemizini yethu la siwasebenzisayo. Iyekeni lento ukuthi every time nina benifuna ukudisciplina ubunina ney'njongo zenu zey'nkanuko zenu zokucabanga zokukhohlakala. Mase nifuna ukuphazamisa yonke into emhlabeni eyenzakalayo. Ngeke sihloniphe nina ngezinto esifuna ukuzenza thina ey'mpilweni zethu. Kunalento eqhamuke nalo mfana lo futhi la video ngilalelile yonke ayikhulumi ngesigubhu, ayikhulumi ngenyoka, ayikhulumi ngokuthwala. Uthi nje la mfana thatha lento uzophila ayinamngozi. Ukuthi umuntu-ke lento athi meyizwa maseyicabanga base kuba ukuthi meyicabanga uyicabanga ngendlela afuna ukuyicabanga ngayo ngokujula kwengqondo yakhe. Okweni lokho uthatha lento akwazange umfana uchaza ukuthi kuthathwa ini. Sesiyabhalelwa ama-message, sibhalelwe yini manje siyakhuzwa. Hayi singabe sidumisa leyo nto isizwe sakithi siyaphela. Siphela kuphi ukuthatheni lento? Ziningi izinto ey'ngathathwa, ziningi izinto esikholelwa kuzona emhlabeni ey'hlukahlukene. Omunye ngathi thatha lento esho ukusindisa, omunye ngathi thatha lento esho ukwamukela inkosi njengenkosi nomsindisi, omunye ngathi thatha lento esho ukufunda imfundo, omunye ngathi thatha lento esho ukusebenza kanzima, omunye ngathi thatha lento esho ingoma ayikhiphile. Ziningi izinto umuntu angazisho. Umuntu kulento usho ngendlela yezinto yena akholelwa kuzona ukuthi yini mina engingayithatha ingiphilise. If ukuthi wena uthema usibuka leso sisho wakhumbula ukuthi ish labantu bathokothe igubhu kwawena futhi nje engqondweni yakho neyigubhu. So before ni discipline abantu discipline nina ngemicabango yeni ethile enijula ngayo. Because lo mfana lo angimazi ukuthi uba nizomusho kuma comment. Le video ngilaleleze yaphela. Uthi nje thatha lento iyaphilisa ayinamngozi. Wena masuyizwile leyo message uyayithatha uyibhekise kuwena kwizinto ezifisa empilweni kuba nazo. If ufisa ukufunda, if ufisa ukusindiswa, if ufisa ukuphila impilo engcono, if ufisa ukwenza ingoma, if ufisa yonke into enhle ufisa kube yiyona, iyakugqugquzela le message ukuthi umfana yena uyisho eqonda ukuthini kuyi-secret yakhe lokho okwakhe. Thina sithatha into ayishilo siyayithatha siya-apply empilweni zethu ngama-careers ey'mpilo zethu ngezinto esifuna ukuba nazo noma ngezinto esifuna ukuyi-achieve. Guys, nokuthi nje yekani ukusiphaphela thina yekani nje ukusijwayela kabi nalento yokuthi niyakholoza manje engathi umhlaba wenu asiphili ngani. Ave ngicabanga ukuthi nina nama-dripper la emhlabeni mekucima nina cima iy'mpilo zethu asiphili ngani. Futhi nje thina sidinga ukuthi kancancane sihambe dlule siyichaza kunina usane ukusijwayela kabi sanje ukusijwayela. Futhi khuzana obaba benu laba abaphaphana ku-social media lento yomkhozi lento ufuna imiswe. Umfana akasho ngoluzo lakhe into ayishile ronke. Into umuntu oronke kahle hle uwena ufuna ukudumisa lesisho usidumisa ngenye indlela eronke ngoba ufuna ukufeza iy'nkanuko. Musani ukusijwayela, musanje ukusijwayela kabi ukuthi sithini kanjani sine-right yokuthi sisho into esiyishoyo. Uma ungayithandi lento eshiwoyo wena iyeke musa ukuyilalela khuza ingane zakho lapho kwakho nomfazi wakho. Musanje ukusijwayela kabi. Anike nisiye labona-ke manje anike nisiyeke nje futhi-ke nje manje anifuseke futhi kanje. Hayibo sengithola ama-DM angazi amangaki. Hayi sizwe lento ungadlali ngayo lento sizwe ungakhulumi kakhulu wena umuntu kaNkulunkulu. Ave ngithanda ukuveza ukukholwa ngisho nala ngingekho khona isidingo. Lento nje ayinankinga nje. Ingoba niyazi ukuthi nifike niba amakholwa ebusuku seniyabona ukuthi uzovela amaqiniseni. Nifike niba amakholwa emini ebusuku nihambe niyokwenza zona lezi zinto eniy'khuzayo. So niyayivimba manje i-trend ngoba niyazi wathi iyaqhubeka nizovezwa ukuthi nani niyayithatha lento. Xa misani hey